Awu ngiyakhuleka kunina besilo. Nibingelelwa impunga yesintu, umlekeleli umfokambanjwa, ukhathini, umagutshwa. Umshana wakwaNgcobo fuze omashiya mahle engathi azoshumayela. Umzukulu kaFolweni, umdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwa. Insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekuseni ngovivi sazivuthula ngoba sigcela amabethe. Yingwe ehamba namabhubesi. Umjabulelo ongumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede zikhohlwa amasokazi. Uhlala kuyintokozo enkulu kumina ngeyimpunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu, impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu, sihlahlelana indlela, emphelandaba sihlole, kodwa sihlahlelana indlela. Siyacathulisana, siyachushisana, siyakhumbuzisana indlela eyayihamba okhokho bethu. SiseThekwini la sikhona kwaZulu Natal. Silapha ku-West Street e-West Walk, e-4th floor, office number 420. Ikhona la ukwazi khona ukuthi ufike emphelandaba uzohlala phansi nempunga yesintu ikuchushise. Kungabe kukhona umsebenzi ofuna ukwenza ngendlela ezoba impumelelo. Uyayithinta impunga yesintu ikuchushise, ikucathulise ukuthi umsebenzi onje uwenza kanje. Uma wenzela umuntu onje kufanele kube ukuthi abantu abanje sebenzelwe ngoba kunabantu abake babe nothando lokwenzela abantu banamuhla imisebenzi kanti abayizona benzelwa ngalutho. Emphelandaba ke masihlala phansi udaba lakho siyalihlaziya usulibekile phezulu kwetafula. Wayengula wena bese thina siyayihlahlela ukuthi ke lo msebenzi udinga ukuthi uwenze kanje kanje. Uyakwazi ukuthi ufike emphelandaba sikuchushise, sikuhlahlele indlela, sikutshela ukuthi lo msebenzi uzowenza kanje nakanje nakanje. Ahlole emphelandaba. Noma kuukuthi ukude uyafisa ukuthi uzokhuluma nempunga yesintu. Siyakwazi ukwenza inhlelo ngokocingo. Emphelandaba ke mawufika abafowethu kuba u300 sike sihlala isikhathi esiyi-hour sixoxe sikuchushisa. Akukaze kwenzeke singaqedi i-hour likhulu kakhulu bafowethu. Yenzeke omunye uthola uthukuthi ocingweni uma sokhuluma nawo 30 minutes kuba u350. Uma kuyi-hour kuba u450 liyagqilaza ucingo. Uma ungenayo imali uyangishayela kusukela ngo6:30 kuya le. Kodwa ngicela ukuthi ungibekezelele ngoba kuba khona labantu uthola ukuthi babhuka ama-appointment ngemali. Manje kufuna ngiqale ngabo-ke ukuze bengeke babone sengathi ngiyabatsotsa. Uyayibona lo nto? Ushayela zona-ke inombolo lezo zibonayo uyenze i-appointment yakho. Webafowethu unodadewethu, angiqale ngibonge kuqala ukusubscribe kwenu. Khulile kakhulu i-channel 88,000. Kodwa babukeli bempunga yesintu abaningi abasubscribe. Ukusubscribe akudla imali bafowethu. Akudla idatha uma usubscribe nje uyazibophezela ukuthi imfanekiso eqoshiwe yempunga yesintu uyafisa ukuthi ungadlula nawo wodwa. Nawe ke subscribe ongaka subscribe. Omunye umuntu kuyenzeka angene ku YouTube engaloganga ini kwi-account yakhe. Ngeke ukwazi ukusubscribe uma kunjalo. Udinga ukuthi uqale uloge ini kuqala bese uyasubscribe ukuze usukwazi ukuthi usubscribe. Babukeli bempunga yesintu, nizithandwa zami mina. Angisho kodwa amadoda. Ayintshebe abantu besifazane ngibashoyo laba abala kwempunga yesintu bayizithandwa zami. Nina besilisa ninkabi zami mina nabangani bami. Kodwa laba besifazane izithandwa zami. Yabona kubafowethu ayikho into embi njenganokuthi bathi abantu bayizithandwa zakho nabangani bese uzobatshela amanga. Ubatshela inkohliso. Kubalekile bafowethu ukuthi uma sabangani beqiniso nizithandwa zeqiniso. Nginitshela iqiniso. Uma niyinkabi zami zeqiniso nginitshela iqiniso. Singakhohlisana. Ngoba sikhohlisana bafowethu impilo yethu ngeke iqhubeke phambili.
Sizoba abantu abazenzayo izinto zasemsamo, abazenzayo izinto zezithunywa, ufike kumina ngiyimpunga yesintu, sihambe siyolwandle, sihambe siyemanzini, ngifike ngikulekelele kodwa umehluko ungawuboni. Hayi ngoba kuwukuthi esandleni sami angikuphiwe lokho, kodwa inkinga ikuwena ngoba sikhohlisana kakhulu nawe. Kunomuntu othi mina sengihambe bonke ngasebenzisa zonke iziwasho, kodwa akuthi nyaka inhlanhla ngiyibona. Yini inhlanhla ungezuyibona ususebenzise zonke iziwasho, lezi ziwasho lezi nabanye abantu azibasebenzeli? Usho ukuthi lo muntu lona wakuthatha yena waya kokuhlanza, abekho abantu abake babonge kuyena ukuthi ubasizile. Bafowethu, kwesisikhathi kubalekile ukuthi sizinuka amakhwapha. Ngokwesintu nangokwemvelo, umuntu wesilisa nowesifazane abembathi bengaganene bengeyona indoda nomfazi. Abantu abaningi esengihlale nabo phansi mangibahlaziya athi amakhehla hayi into ebashayayo laba. Umuntu uthembethwe zithunya ezihlanzekile, uthola ukuthi yena uzibhuqabhuqa ngocansi. Nomuntu engafanele ukuthi enze ucansi naye, nomuntu angagunyaziwe ukuthi angembatha naye. Asingakhohlisani bafowethu, ngokwesintu nangokwemvelo, abantu abagunyaziwe ukuthi bembathe ngokocansi, abantu abaganene, akubona abantu abalobolene, akuyona ingoduso nsizwa yakhe kufanele wembathe nayo. Awunalo igunya lokwembatha nengoduso yakho, kodwa unegunya lokwembatha nomfazi wakho. Ubuwazi yini ukuthi uma lento yocansi wena uzoyithatha kancane, wonke umuntu othandana nawe ulala naye? Angiyithandi-ke kakhulu kunina bodadewethu leyo nto, ukuthi wena njengosuthandana nabafana abathathu, bonke labafana walala nabo bonke. Mawuthandana nomfana wena ulala naye, iyangicasula leyo nto leyo. Uyezwa dadewethu, iyangicasula leyo nto, angiyithandi leyo nto. Uzehlisa isithunzi kubantu besilisa. Musu ukulala nomuntu wesilisa ngoba naku uthi uncenga uthando. Musu ukulala nomuntu wesilisa ngoba naku uthi uncenga umshado. Ukuthi sewalala akusho ukulala nabo bonke abantu. Bazokulobola kanjani ulala nabo? Manje akufunakala lento ukuthi wena bonke abantu ohlangana nabo, bonke abantu othandana nabo uyembatha nabo. Zizolunga kanjani izinto zakho? Zizoya kanjani izinto zakho phambili? Ngoba phela ithongo lakho kungenzeka ukuthi lona lithandi leyo. Kunomuntu othumelale nomuntu benza ucansi bengagunyaziwe, kube ukuthi ithongo lakhe selingcolile. Omunye kodwa uthola ukuthi uzolala nabantu abehlukene, alale noma hosha alale nabo bonke abantu, kodwa into zakhe ziqhubeke ziye phambili. Inkinga eshaya abantu abaningi, wena usuke ubuke kakhulu umngane wakho, ubuke kakhulu lo muntu ozwana naye, ubuke kakhulu lo muntu lona ophilisana naye, okuwuthi uyazenza izinto ezamanyala kodwa impilo iyaqhubeka iya phambili. Amathongo embethe yena wefana namathongo embethe wena. Wena kwelakho ithongo kuyisichitho ukulala nomuntu wesifazane, ukulala nomuntu wesilisa, ningaganene niyindoda nomfazi. Liqhela ngaleso sikhathi, lingcoliseka ngaleso sikhathi ithongo. Awukwazi ukuthi uzokwenza into isinto esiyiphikisayo. Ngoba bafowethu lento yocansi, omunye umuntu uthola ukuthi kunabantu bakubo ababengena ezibayini zamanye amadoda balale nabafazi babantu. Angcole lowo muntu loyo, ngoba akekho umuntu ongcole njenganomuntu olala nabafazi babantu, abantu abathelwa ngenyongo yakwezinye izibongo. Wena usuyafika uzombatha naye. Kunabantu abanjalo abahamba nabantu abanjalo babenza izinto ezingamanyala, abantu ababethenga omahosha, bembathwe yibona labo bantu ababekade bethenga omahosha, ababekade bengena ezibayini zamanye amadoda. Ngenkathi lo muntu embethwe labo bantu labo ababenza lezi zinto ezingamanyala, uthi naye noma esibhuqabhuqa ngocansi ziyakhanya into zakhe ngoba ukhanyiselwa yilabantu laba abamembethe, ababephila ngamanyala. Manje wena uzophika nomngane wakho, kanti wena wembethwa abantu abanjalo, kanti yena zilunga nje izinto ngoba vele abantu bakhe nabo babenza into eziphambene vele, abageziwe kuyena. Wena bakho kanti bahlanzekile ngokwembatha ngokocansi usubangcolisile. Kunomunye umuntu othola ukuthi ulanda intombi nje ulala nayo kubo, uphambanisa into zakho lapho. Ulanda indoda ulala nayo kubo, uphambanisa into zakho lapho. Ucasula ithongo wena elikwembethe, ngoba manje uvula wena isibaya sikayihlo, ubanikeza lenkomo zakini. Yabona lonto, ithongo lakho licasukile. Manje bafowethu ngeke sikwazi ukuthi siye phambili uma sizoba busy nocansi, ngesizathu sokuthi uma wembatha nomuntu ngokocansi usizi lonke olumembethe, kuba usizi lwakho.
nenhlanhla futhi naye ezimembethe kuyaba yezakho. Wena njengoba kulula wena ukwembatha nje wenza ucansi nalo muntu othandana naye, uyambona phela uclean, ugezile, akanankinga, kodwa wena wenza ucansi naye, niphila ngaloko ukuthi niyajabulisana ngocansi. Amathongo enu ayayithanda yini leyo nto? Yini ningalobolani? Insizwa yakithi, kungani ungamloboli lona wesifazana akugane ukuze ucansi enizolenza kube ucansi olugunyaziwe kwelamathongo? Ningeke nithi manilenza bese kucasuka abantu abadala ezinye zezinto enizenzayo phezu kwempilo zigcine zingakwazi ukuya phambili. Webafowethu nodadewethu, yabona amasokhohlisana, ngeke siye phambili. Abantu abaningi bafundile baqeda kodwa imisebenzi abayitholi. Umuntu uthola ukuthi kade ekipitile res, ethatha nje umzimba wakhe kube lula ukuthi awunikeze abafana eziphethe. Uyenza nini inhlambuluko kuloko okade ukwenza? Ngoba phela kubalekile ukuthi ubuye ube nesikhathi sokwenza inhlambuluko. Yebo-ke kini kuzokwenzeka kini, basizakale ngawo, kodwa ke sondela kubantu abafana nathi sikuchushise ukuthi ethongweni lakho wenza njani ukuthi uyenze le nhlambuluko uphinde ulihlambulule ithongo. Ngoba bafowethu sibaningi kangaka nje siwangcolisile amathongo ethu. Kufana nomuntu oganiwe. Umuntu oganiwe emva kwaloko bese abe nomakhwapheni. Awukwazi ukuba neshende uganiwe. Awukwazi ukuba neshende uganiwe. Awukwazi, ngoba ngekathi uba neshende uganiwe wembatha nalo usumngcolisile ithongo. Kanti ithongo ukuganwa kwakho ingoba lalifuna ukugcina inhlanzeko kuwe, kodwa wena usuba nani? Usuba neshende, usuyalingcolisa, umbatha nalo leshende leli, seliyangcola manje ithongo lakho. Uma kuwukuthi unothando lomunye umuntu wesifazane, kungani ungahlali phansi nalokuganiwe, nibonisane kahle, umvezele isidingo sabantu abadala uma kuyisidingo sabantu abadala, okuwukuthi wena uyadinga ukuthi kube khona omunye umuntu wesifazane, uganwe insizwa yakithi. Uma uyinsizwa vele awuganwa umuntu oyedwa, kodwa uganwa abantu abathathu ngokwesintu. Insizwa nje ngokwesintu iganwa abafazi abathathu ngokwesintu. Sishiye lokho ukuthi abantu besifazane sebefuna ukusiphatha samadoda, sikushiye lokho. Nanokuthi mhlambe emuva obaba bethu nomkhulu bethu mhlambe bahlulwa omama bekade bebaganiwe, kwayibona bodwa, nathi ke sesithi sekufuna kube njalo. Akuhambi kanjalo. Ngokwesintu indoda ehlambulukile iganwa abafazi abathathu. Isintu leso. Nabo abantu besifazane kubalekile ukuthi ngelinye ilanga bafundiseke okuwukuthi umuntu wesilisa njengoba impunga yesintu, ngiyimpunga yesintu nje, ngembethwa amakhehla, angembethwe ikhehla elilodwa, ngembethwa amakhehla. Uyayibona lona? Manje abantu besifazane abakwazi ukuthi banqabele amadoda ukuthi aganwe amadoda. Abakwazi ukwenza lokho. Abakwazi ukwenza lokho. Kufanele ukuthi indoda, kunokuthi indoda ibe nomakhwapheni, kungcono indoda iganwe, ngoba ukuganwa kwayo kuyinhlanzeko yokhokho bayo, kuyinhlanzeko yoyise bayo nomkhulu bayo. Uma ke wena ndoda uzoba neshende ekubeni uganiwe, ayingeke inkinga leyo. Inkinga leyo nje enkulu kakhulu, ithongo usuke usumngcolisile. Kufanele uganwe uma kuwukuthi kanjalo. Hayi indaba yokuthi uzoba neshende uyindoda uganiwe, ayifunakali leyo nto leyo. Manje ke bafowethu kubalekile ukuthi lo cansi esizitika ngalo kangaka, mase nilenzile kodwa ke niyageza ke, kodwa niyageza, hayi bafowethu ngeke kuze izinto zilunga ke sime kancane indaba ocansi. Wena nsizwa hamba umlobola umuntu wesifazane. Wena umuntu wesifazane mefuna ukulala nawe lo muntu, ngoba manje kukhona izimo abantu abadala bangeke bakuhlenge kuzona mawulala nalo muntu ngoba akakulobolile. Nabantu bakubo khona izimo abangeke bakuvikele kuzo ngoba manje awaziwa ukuthi wena ubani. Uyabona lona? Kodwa manje ngenkathi uqala ulobola bakhiwa lobuhlobo, nakubakuthiwa kukhona abantu babo kantombazane noma babo kansizwa abanosizi. Lolo sizi lwabo ngeke likwazi wena ukwembatha ngoba ithongo labo kantombazane liyakwazi, bazokwazi ukuthi labo bantu abanalo lo sizi babaqhelise. Kodwa manje wena kuzoba khona abantu abazofuna ukuhlambuluka ngawe ngenkathi umbatha nalo muntu ombatha naye. Wena uyakhumbula ukuthi into zakho zazihamba kahle kanjani, kodwa njengoba uloke wenza ucansi, into zakho nazo ziyabheda.
ingoba wena uzibhuqa ngocansi abantu bakhe abathanda ukuthi wenze ucansi. Ucansi alwenziwa abantu abangaganene abayindoda nomfazi. Manje uma sizokhohlisana lana bafowethu kuyinkinga lokho. Kubalekile ukuthi ke abantu bazinike ithuba lokuthi bayohlambuluka, bayenze inhlambuluko. Nawe olanda indoda uzolala nawo kini uyadinga ukwenza inhlambuluko. Nawe olanda intombi uzolala nawo kini uyadinga ukwenza inhlambuluko. Uma kuwukuthi uyesaba ke kuphumela ekhaya, kuphumela obala ekhaya, kubalekile ukuthi kodwa kube khona okwenzayo kokubambisa ukuthi into zakho ke zikwazi ukuthi zikhanye, ngoba njengoba zimnyama nje into zakho amacala njalo. Siyawazi amaphutha esiwenzayo, siyenza nini inhlambuluko kunawo maphutha esiwenzayo, ngoba kubalekile akukona inhlambuluko ukuthi uyenze ebantwini, ngoba noma ungagonyuluka phakathi kwekhaya kodwa uma ungayenzanga ethongweni ekuyilona elikwembethe ucela into ethelele, into zakho ngeke zize zilunge. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi umuntu ozaziyo ukuthi maningi amacala yena asenawo, kakhulukazi laba abafundayo, nifike nikipite emaresi. Eresi ngihlalile khona ngikhuluma ngento engiyaziyo, angikhulumi ngento engingayazi uma ngithi eresi kuyakipita. Mningi imikhuba eyenziwayo lapha, nami ngidlule kuyona, ngiyayazi leyo mkhuba leyo. Eminye bengiyibuka ngoba ngumuntu wethongo bengingakwazi ukuthi ngivele ngenze into nje eyamanyala, kodwa imikhuba yaseresi ngiyazi yonke. Baningi ke abantu abaqedile ukufunda uthothi into zabaziphambili, kanti kufuna benza inhlambuluko bona nethongo labo bese bayageza ithongo ngamanyala kade bewenza emaresi. Ngoba umuntu umefike resi ufika athola inkululeko, uhlala yedwa, yabo, hlala yedwa umuntu kube lula ukuthi alande indoda, kube lula umuntu ukuthi alande intombi, bembathe ngokocansi, athathe usizi labo kwale ntombazana, athathe usizi labo kwalo mfana. Uzowuthola kanjani umsebenzi? Lo muntu olala naye wena uyazazi yini inkinga zakho, usizi lwakho uyalazi yini, uyazazi yini indlela zakhe azihambile, mhlawumbe wakwabulala umuntu, mhlawumbe wakwalala nomuntu owakwabulala umuntu. Ayikho bafowethu into ebaluleke njenganokuthi uzilondoloze, nihlale nje nobabili nigadane nje kanjalo. Hayi lento yokuthi umuntu ukuze abone ukuthi uyamthanda kufanele ulale naye, ikakhulukazi mina zitokazi, iyekeni leyo nto leyo. Umuntu wesilisa umethi asilale ukuze ngibone ukuthi uyangithanda, ungayingeni leyo. Ucansi akuyona into okudlala, into ebucayi kabi ucansi, into enzima kabi ucansi. Ilona-ke ucansi-ke olusiphambanisela izinto, ngoba wena uyahamba uyogeza, masibuya nawe ungapheli ngisho 7 days usuye endodeni. Lamathongo lawa lezithunywa lezo kade uyozamukela lapha emanzini, lezithunywa besozigeza lapha emanzini, azikahlali ngisho 21 days egazini lakho zihlambulukile, wena usuye endodeni senenza ucansi seziyangcola futhi. Ingakho-ke bafowethu kubalulekile ukuthi uma uyinsizwa uganwe, uma uyintombi uganwe, hhayi ngawageqa amagula. Asizitholele ney'ncwadi esizilobayo, sithini isintu eyokuqala, amavahla abahlosile eyesibili, yokhuluza ukhokhobe eyesithathu, indlela yesintu eyesine. Impunga yesintu iyatholakala eThekwini KwaZulu-Natal. Uma ufuna ukuhlala nawo phansi ikuchushise, ikulekelele kuloko enamandla ukuthi ikulekelele kuyona, izokwazi impunga yesintu ukuthi ikulekelele. Emphilandaba sinikeza kakhulu umhlahlandlela, selapha ngolwazi. Njengoba ngishilo ukuthi uma ufika emphilandaba sine-consultation ka-R300 kuba yi-hour, ngithi ngikucacise lokho. Uma kuwukuthi ukude ocingweni u-R350 isikhathi esiwu-30 minutes, 450 isikhathi esiyi-hour. Ngiyacela ukuthi siqhubeke njalo subscribe la kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siwuthatha umfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.